Kungcono ekhaya. Hayi madoda. Yabona muzoyiqala nje. Uthi kungcono ekhaya. Mina ngisho njalo nje ngithi wayesithola abangcono. Yena wayesithola abangcono. Yena wayesithola abangcono. Ithi ayiliboni izulu indoda eshayelwa umfazi umthetho. Awuke baganga ke lapho ke. Ngithi mina mangabe ngingayi esontweni ngisho ukuthi uNkulunkulu angimdumisi na. Ayamdumisa. Angimdumisi. Amdumisa phela umdumisa ngokuyesontweni uNkulunkulu. Yabo kuthiwa yabo izinje mangabe zilalana kuthiwa iyaphinga nje ziyaphingana. Oh ziyaphingana. Manje lelo gama lokuphinga libona ukuthi igama mabe lisebenza ukuphinga lisebenzisa ezigama elisahlazo. Abantu besimame banamandla kakhulu ukuthi ingane iphuma kanjani kwaziwa umuntu wesifazane ukuthi mangabe ingane ikhiphe isandla kuqala sakwa right ingane yoba kanjani njani mangabe ingane ikhiphe inyawo kuqala kodwa lezo zinto zonke zizobani umuntu wesifazane sezemsinga sifuna ukubona bonke lobuhle benzeka lapha emsinga emakhaya there's a certain way of dressing engafani nakuphi nala eGoli yabo so ngoba inhlonipho leyo ngesintu kahle kahle ukuthi ngeke uyobona amadlozi ufaka ubhlukwe mawusemakhaya nje hayi ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi usuke vele kade ngishilo ukuthi awukho expose into eningi yabo ukusiphatha kwakho usuke ubhekwe kakhulu mhlawumbe useduze nabazali angithi ayikho into oyenzayo nje wena mhlawumbe noma kuthiwa yini aphuza utshwala nani uyiphethe kahle usiyasusa uthola ithuba lokuthi uhambe uyofunde evarsity independent uyi1 uyimele ayekho okutshelayo sathembisana umshado futhi savumelana ngokuthi sizohlala sizigcinile bayizwe sizigcinile babengalalani exactly interesting uthi Singisi kodwa hayi wena mhlanje ngibambe ngesingisi ngizokushiya ngoba vele bengithi edut hayi lapho just lapho you can end mangosuthi ningayenzi lonto engicabanga ukuyenza